Sikulo 6 months njenge March and March sesimemenzela into entsha sha. Ezodinga uhulumeni ukuthi uhlale unawo shem 600 million. Guys, from now on, South Africa yonke, for as long bengakahambi, every Thursday siyamasha. Ngiyangizwa uthini? Okusho ukuthi ngolesine ozayo siyamasha. Ngolesine ozayo siyamasha. Nangomunye futhi lesine. Oze kuphele bona lesine. Ngoba simile ekuthenini abahambe. Into entsha sha. Ezodinga uhulumeni ukuthi uhlale unawo shem 600 million. Guys, from now on, South Africa yonke, for as long bengakahambi, every Thursday siyamasha. Ngiyangizwa uthini? Okusho ukuthi ngolesine ozayo siyamasha. Ngolesine ozayo siyamasha. Nangomunye futhi lesine. Oze kuphele bona lesine.